sekhonopha ngobona elikhulu ushalela amashanofa embiza ingafala imiphumela sasoyithola ngomsuku ukhahleleza ukugisa ingcathevu zamabhuku ziphanga umthombo nobe ephuzela emgolweni ukuyeza kini uhlelo liphele naye sesothulini isikukula senkanyamba esikukula izifo zonke angifundele ku-26 basehebelu 26 ngifundele 26 lapho ngokuba uma senza okubi ngamabono emva kokuba sesikwazi ukuyiqinisa awusekho umnikelo wezona cela ukuyiphinda awusho mina iBhayibheli ngifuna ukuzola iBhayibheli hayi ilona ngiyathuka ngokuba uma senza okubi ngamabono emva kokuba sesikwazi ukuyiqinisa awusekho umnikelo wezona discharge kusafanele ngitole isizulu basalana ngokuba uma senza isono ngamabomu sibe sazi ukuthi iqiniso lithini awusekho umnikelo wokuxolisa angibhale lapha iyamnikazi wayo izomthola umnikazi wayo ingene ihlale uma uhleba abantu esontweni nje ukuthi uzobuza uzohlamba ukuthi ngihlebile awusekho uthethele uma ufeba esontweni uthemba ukuthi uzofika esontweni uzoxolisa akusekho uthethele uma untshontsha lana emsamo noma untshontsha endini untshontsha abelungu uthemba ukuthi uzobuza ukuthi ngiyaqoza bazalana ngene edimoni ngantshontsha akusekho uthethele amen bazalana izodala ini lapha iblackboard izawuphethe kanjena uthi uyazazi ileziyana uthi hayi uNkulunkulu ngathi uzume kakhulu awusabisotheza angiboni kahle amen bazalana sibheke ku-Good Friday sonke bazalana sibaba amantombi njengehashi sonke bazalana sibheke ukuyoshaya intambo ukuthi siyowina lapho esibheke khona ukuthi siyodla isidlo senkosi lithi iBhayibheli idlalile lesi sinkwa ngoba siwumzimba wami phuzanile leli wayini ngoba liyigazi lami uJesu bazalana mayihlele etafuleni kufika isiprofethi uyakhuluma umoya uthi ukhona la oyo ngikhaphela iphuthe lingakakhali amen bazalana kunina ngiyasho futhi ukhona oyo ngikhaphela engangikhapheli abantu bebuka kodwa engikhaphela emafoneni WhatsApp ukhona futhi osengikhapheli okhuluma kahle mayibona abantu kodwa ngasese ngikhuluma kahle angiprofeti ngisenyameni nje intshumayelo yami kodwa iyamthola umnikazi amen basalala ihamba kancane ngikhuluma isiZulu wonke umuntu uyasizwa kancane amen basalala thula bandle hambi sega
mawuthi uyaprofita ingafile ngabe ngayithatha kuwe. Amen basala. Uzabapastor omnyati ngiyafisa. Impela uthi mawuthi kungenzeki lutho. Uthi kungenzeki. Ngeke ngathi ngiyambiza uNkulunkulu izolo ngathi ngafiki. Ngathi inkosi sengiphakathi bantwini wangafika. Ngathi inkosi kukhona yini engikwenzile okubi. Uthe egcineni wasethi uNkulunkulu bengifuna ukukhombisa ukuthi la leyo nduku ephethe yamandla wami mina angase ngokususa lo. Hayi asengilifaka igeja phansi. Bengabiza ngamagama, ngabiza ngama-ID ngisukuma ubuyisumela wena uma uyazi i-ID number yakho. Ngisho kanje base ngibiza uzosukuma noma unjani. Amen basala. Ukhona lithi iBhayibheli angiphuma ngezwini. Ukhona oyongiphika ikude lingakakhali. Noma ningambathi ingubo nonke nithembisana izulu lomhlaba kodwa luyezu usuku lapho azophika khona. Amen. Yebo. Abanye bazalane basala kodwa babekade bethembisene nomuntu wakho ukuthi siyohlukaniswa yini ukufa. Ingani kodwa wafisa kodwa Uthele lapho ngisho. ngathi kancane hlelo lokudelela. Amen bazalane. Amen. Uhlelo lokudelela. Amen bazalane. Thula badeni. Bazalane namhlanje ngizonifundisa ngokwethemba umuntu. Ungamthembi umuntu kakhulu. Othembile nalo ungathembi encane ngoba lingathetha ibhukula. Umuntu uzolibheka kusela. Themba inkunzi malanga impela uma ulapha liboni nayo inkulu things awuthemba ke lantaba ngoba ngeke ngayithola idilikile izomo kunaphakade. Amen basala. Amen. uJesu mayekeni nabazala niyafika lento uyayibona lento ukuthi lo muntu usazongiphika. Ngithanda umama mayeshethi sibheke kuphasika mina mangifika kuyogingqitshe angazi ukuthi kusuka kwenzakalani. Akuyena yedwa bazala nini uhlambulukile. Baningi omama abalandele emuva nje kanje. Abazi. Maybe we need to do a Bible study. Lokhu itask yokuthi ngenkonzo yomama ngogood. The topic umama useyifaka. Sicela umama ozofundisa omama ngokugcinwa kanje. If it means bomama ngicela ukunifunela umfundisi ozongena esontweni leli ngoba kungenzeka lozo nifundisa naye kazi. If it means bazongivumela ukuthi ngicela ukungena ngizofundisa ngokugcinwa kwethe ukuthi yini ukugcinwa kwethe ngoba kungenzeka nasemanzini niyangena niphume nodaka lwenu. Amen basala. Amen. Izo nazi into kumele ngabe manje njengoba sibheke ku Good Friday wonke umuntu onika iBhayibheli uhlala shumayela ngalo waGood. Yeah. Ubona abantu mabenikela kubabuhlungu ingoba bafundiswa ngokunikela. Amen. Thina bazalwane safundiswa ngokunikela. Thule bandeni. Safundiswa ngokunikela siyawazi ukuthi umnikelo kushuthini. Ngelinye ilanga maybe kuyobhaleka ngelinye ilanga sike sivule enye into maybe le verse elikhuluma ngokunikela. Amen bazalwane. Amen. Ma sihlase lwayi kasathane Fundo 14 uyishayela randi dot Ngoba ngomnikelo owodwa abenze baphelele kuze kube nini abangeliswayo. Ngoba ngomnikelo owodwa ubenze baphelela kuze kube nini abangeliswayo. Amen bazalwane. Owodwa nje umnikelo omunye umuntu uzinzi wangena esontweni wade na ukunikela wa10 nawo usawukhulumela till futhi namanje. Wakwanikela ngo100 futhi nabo wayedonsa u10 udonsa ngemistake uthese lapho wathula kuyijikisa usayikhulumela manje ukuthi ngapha imali yami yahamba. Uma kuthiwa kuyakhokha umuntu wakhona zibuza ukuthi mina since wathi esontweni kuyakhokha ngabe yini ngayihlupha ngakhokha nje without being pushed. Because one day you need to realize ukuthi lento yokunikela esontweni noma yokukhokha akufanele uzuphushwe. But you need to do it from the bottom of your heart. But if you are being pushed, which means there is no blessing that you will get as a return.
Because whatever that you are doing, you are planting a seed. Amen, bazalwane. Uyatshala imbewu ukuthi mangifaka umnikelo wami ngizocela. That is why naseZion sasithi masifaka imali sasibuye ukuthi Nkosi ngicela u1 no2 no3 no4 ngizocela umsebenzi. Baphele lapha abantu ababefika nemali athi ngizocela umsebenzi. Sigcina ngokubabona bezocela umsebenzi mase bewutholile athi ngiyasebenza even Sunday. Thina ke mawuzowasirepotela ngiyasebenza na Sunday siyaqalekisa. Asikutsheli. Siyathula bese sithi inkosi masivuka makuthiwa sikhulekeni sonke siyavuka bese sithi inkosi ngicela ukuthi umsebenzi. Amen. Yes. Sothatha zwamusho njalo ngithi inkosi ngiphuce lo msebenzi ngoba uyasho ukuthi usebhampa kakhulu. Amen bazalwane. Ngelinye ilanga bazalwane iBhayibheli uyabuza uJesu ukuze abafundi bakuthi mina ngubani. Abanye bathi uSimon Petro, abanye bambiza ngamagama. Uthi ngiyadumala sengihambe nani ibanga elide kangaka kodwa ningazi ukuthi ngubani. Abanye ngihambe nabo ibanga elide kodwa inkinga abangazi ukuthi ngubani. Izolo bengakhuluma into simple. Amen. Ebhekini. Bekushisa kanjena ngiprosper kanje. Ngathi mina ngalenza izulu nethe manje. Ngashintsha iweather manje. Ishintshe kunethe. Kushisa bekushisa kanje. Befuthi bekuyizwe lezikhathi. Ya bekuyizwe lezikhathi. Ya ngalesikhathi bengishumayela ngenza imali. Ngithema ngene izolo ephili ngathi I am not here to prophesy but ngizoyenza imangaliso. Ezazenziwa uJesu. Namhlanje ngizofuna ukuthi ningazi ukuthi ngubani. Angifuna ukwenza eThekwini ngoba eThekwini inkinga sesijwayele sesabangani. Uthi noma ngiqala ngenza into uma manje ngaye emfuleni ngifike ngishaye kanje kuvuleke indlela bayothi diploma. Kanje mangafike ngishaya umfula kanje uvuleke. Ya mkhulu khona into ayenzile singayibonanga kahle lapha. Ngiphinde futhi. Hayi mkhulu asitshela induku hayi landele. Yinani ngishaye futhi. Hayi mkhulu ayisobe sivume next week ayingeke. Uyishaya ngempela umkhulu uvulekile. Izolo ngithe mina right now I'm commanding the weather. Ayishintsha net. Ngathi asilinde 20 minutes. This on it. Uzosina wona bathane ntweni ukuthi ikhukhulu eziseleza yenzeka. Zishintshe nzakhona. Same time. Iwedding yakho bathi bangisaba kwayimanje laba abajwayele ungazi lo osinolo abajwayele ungazi. Bathi ngeke siyakusaba mkhulu uhamba nezilwane. Ngithi oh yonke into kunina izilwane. Yonke into nje umuntu omnyama, umuntu bayeke waphumelela, uthwele noma izilwane. Ngifike nabo izolo manje nabo ngathi ngizonenzela into esimple ke uthandiwe. Anisho ukuthi ufuna nginenzele. Ngabenzela bahamba bawuqoqana babaningi baqoqana endlini bagcwala ngathi angiphinde ngikwenze. Maybe ngikwenze ka10 ibenzela imali iphume. Bathi hayibo. Bengikhombisa izolo nje bengikhombisa abantu ukuthi I can do it. Amandla I have the power. Inkinga yami ukuthi mina nawe sesifika sababangani. Ne-respect ayisekho. Ngoba sana ngiyakhawunta ukuthi uhambe ne-respect bakhona. Mina uNkulunkulu wathi ngiyosindisa abantu ngaphambi kokuthi ngibathandazele. Wathi mayifike egula uyomthinta nje kanjena hamba. Yonke into ayicela uyoyithola. Ngoba izandla zakho nezindebe zakho zibusisile. Amen bazalwane. Kubusiswe mina kwaze kwabusiswa nenzalo yami. In other ways ulilitha mayingafika naye akuthinte kanjena ugula sho ukuthi uzosinda. Ngoba uNkulunkulu wabusiswa inzalo yakhe uJesu. uJesu agile imangaliso. Sho ukuthi igazi lami liyogila imangaliso. Kodwa mayingafika ulilitha manje maybe ngalo mntwana athi bazalwane namhlanje ufuna ungikhulekele. Awukahle lilitha awukahle. Ukasisindo baba bakho thina okwazi. Kanti anazi ukuthi senixosha yena. Mhloniphe umuntu. Amen bazalwane. Mhloniphe umuntu lezinto ezokuthi hlonipha umuntu uphinde ubenze ubudlelwane kanye nomuntu. Umuzwe kahle bazalwane. Yenza ubudlelwane nomuntu noma usuhlukana naye. Especially bosisi bomama. Ungathi mase uhlukana nendoda ukhuluma amagama ngelinye ilanga azokubhala ukuthi akusize. Ngoba umuntu mayizotheye uNkulunkulu mayefisa isibusiso sefisa ngomuntu. Awukho umthandazo othi mawucela ezulwini bese kwenta imbongolo izothi nansi answer siyakunikeza. Kodwa yonke into oyicelayo izofika ngomuntu.
ubani ungangizonda namhlanje ukhulume ngami ku-social media ungishaye bakubuka ube mnandi kanti ubhizi uyathandazela umsebenzi sasa ngivuke ngupresident kube yimina kufanele ngikuqashe ngithi ngeke ngikwenze uyakhumbula amen bazalwane ingane lebhayibheli bazalwane liyasho amadoda bazalwane ahamba ukuyisapho nokubani nabafowabo abathunywa ukuthi bahambe bayohlathini bathe mabefika bazalwane bamnikela ey'mpeyilwaneni ukuthi zimudle bamshiya ehlathini intathu wezimpo wahamba wawona kwelinye izwe wafika wayinkosi amen bazalwane uma befika kuleli yazwe befika bayinkosi izwa phuma kulona lifikela indlala kanti ngale useyinkosi bayathunywa kuthiwa mani yofuna ukudla uma befika lapha bafikele ezandleni zabo uyabakhumbuza ukuthi ngiyakhumbula yini ukuthi nangishiye ehlathini nithi mina ngife hambani niyotshela ubaba ukuthi ningificile amasaka okudla eniwafunayo niyowathola masengibuyena amen bazalwane ungayenzi into ebuhlungu komunye umuntu umhloniphe umuntu ngoba umuntu ozokusiza ngelinye ilanga namhlanje bazalwane ungaba muhle ubukise ngomunye umntwana kusasa leyo nto izojika ibuye ngawo amen bazalwane lithi ibhayibheli kunani indoda eyayidlala ngoLazaro uLazaro eswele enganalutho le ndoda iyinkosi ithi mayidla uLazaro ixosha kuphi phansi okwele phansi ngelinye ilanga bazalwane mayixosha imvuthu kanjalo iyathatha leyo ndoda iyoshisa ishisele izono zayo ithi inkosi ngicela uthumele uLazaro ngoba ngimbonile lapha abuye azothatha amanzi awaqondisele olimini lami ngoba ngiyasha lapha engikhona amen bazalwane usakhohliwe udidwa inhluphe udidwa nayikusha uzumemeza umuntu ayekade mhlumeze ngoba ukuhlupheka kubenza ubakhumbula abantu ukuhlupheka kwenza wehlwe phansi yehla amadebe ngoba inkinga yakho uphakeme kakhulu lithi ibhayibheli bazalwane uLazaro amen bazalwane kuthiwa yehla bazalwane uJesu ngelinye ilanga ufika ngapha kaBS mayefika kaBS uthola unomadlebe umadlebe wayedume kakhulu umadlebe wayedume ngokuthi uphakeme umadlebe wayedume ngokuthi uyashonisa ushonisa nemali umadlebe wayenakho konke umadlebe wayengathinteki amen bazalwane umadlebe uzwile ngoba bazalwane into engiyithandayo isicathulo sishiswa bani umnikazi noma abantu bangakubona ubhamba wenza kodwa ikhona into ekuhluphayo ngaphakathi ozokuhluka ukuyitshela abantu lithi ibhayibheli bazalwane umadlebe wayaziwa njengendoda enemali ishonisa yonke into kodwa inkinga yakhe usizwa elifuna kulo muntu owukhethelezi okuthiwa ukaBS manje akazi ukuthi uzofinyelela kanjani ukukhethelezi quoting from the Bible sikhuluma ngobantu bazalwane amen bazalwane bazalwane indoda bazalwane eyayikade umashonisa odumile inemali yonke abantu babengamkhumbula ukuthi uzakewa ngalifuna usizo komunye umuntu ephakeme uthi uJesu mayifika sebesesibukwini behleli behlangene kanje uthi bazalwane la ngiyabona nonke nifuna usizo nihluphekile kodwa ikhona indoda la eyiyona rich kakhulu kodwa efuna usizo lwami Zateo ngiyabona lapho bekhona yehla lapho inkinga uphakeme kakhulu kodwa yimi ngizokusiza yehla emthini hayi ukuthi bazalwane uZateo wayigibele emthini emfishane cha inkinga izenzo zakhe zazimphakamisile ngoba yinakho konke kwathiwa ipride yakho is too much yehla ngoba bazalwane mawuphakeme kakhulu noma usebenza kahle ebantwini abasakuboni ngoba inkinga yakuphakeme kunabantu abacula kahle la esontweni kodwa inkinga baphakeme nabantu abagqoka kahle baphakeme abashumayela kahle inkinga baphakeme udleka kakhulu ngokukhuluma kuqala imisebenzi yakho ayikhulumela njengoba ningithuka njengamanje inhliziyo yahlale phansi yasidina akinandaba noma ngakudina kodwa inkinga ngokutshela iqiniso amen abanye namama kuthiwa ama-choice associated nengane yakamnguni nengane yakaJobe nengane yakaDlamini nengane yakaNcube nengane yakaNdlovu yini inkinga yakho ngoba phela yokuqala siyabona
kuthiwa uphutha lenzeka. Yena ngithoba. Ngona ubani? Umbolekisi. Ngizambolekisa ngomzimba wakho. Amen masala. Ngicela ungivulele 1 Corinthians 6 verse 12. 1 Corinthians 6 verse 12. Ngike nginifundise bazalwane ngiyaxolisa ukuthi isikhathi sethu. 1 Corinthians 6. Yehla oke yehla moya ke.
uma ngelinye ilanga bazali singayibeka ku-standard grade sithi yini sifele umuntu onamadoda amabili noma onamadoda amathathu kuya phezulu loyo muntu isifebe ngosizulu. Amen nasala. Uzazi ukuthi unamadoda amabili kuya phezulu cha uyisifebe. Amen. Amen. Labo ababili bayakubanyamana. Kepha ohlangane nenkosi ungomoya munye naye. Balekelana umfebe zonke izono ozenzayo umuntu zingaphandle komzimba. Amen bazalwane. Kufike wathiwa oyokuqala ombatha nesifebe nayo kufana nokuthi nanywini. Ekugcineni kuthiwa balekelani ubufebe. Uma njengamanje zingamala kuthe zonke ayiphume phansi. Bese kuthiwa sesha moya.
Amen.
Thandaze mthandazi. Hayi ungabantwana. Umelani abantwana
ngabe sikhulekisa lo mntwana simphuce kuwe simnika omunye umuntu sithi akathi mama kuwe angathi mama uyangizwa ukuthi ikhona into edla lo mntwana emzimbeni njengomuntu angathi usengenwe izilwane njengomuntu angathi lezilwane angadlala nazo aze akhulume yedwa lo mntwana avuke ebusuku kube sengathi uphithanela likhanda yazi lo mntwana mayikhala elokekhala wathi Jehova kukhona into okumele yenzeke ethi mayizalwa azale khubazekile lo mntwana wathi Jehova lo mntwana yazi bekukuhle ngabe simthole ijazi straight elingathi lifana nelami straight ijazi libe njuba ngapha iphinde libe blue ngapha ngathi ngilamlami wathi uMongcele kukhona umbani engiwulamlayo lapha okuphithanela ikhanda lo mntwana ngashiya ingqondo ngoba uma beungahlala phansi ubuzo baba wakhe ukhona umuntu wafa ekhaya kube sengasathathi kahle ekhanda njengomuntu angathi wayesephithanela ikhanda wathi uJehova ukhona into la mntwana wafana ukuthi umzale bema triplets noma bebathathu wathi uJehova mosi mawuzozala labantwana before labantwana kunesisu mosi esachitheka la okwakufanele ukuchitheka amawele kube sengathi ulamisa futhi ngamanye amawele la izwi lasezulwini manje la iyangidida lento lo mntwana ngadlula ezweni labaphilayo njengomntwana ngaphila ekhishwa sisisu ahlala khishwa sisisu hlala esimkhiphe lesisu wathi uMongcele kukhona into enzakalayo njengomuntu angathi lo mntwana ngavuke etoilethele esemdala engaka ngathi lo mntwana udingani wathi uMongcele lo mntwana mosudinga isiko lasekhaya kubo kababa bakhe kanti vele ekhaya kubo kababa bakhe umntwana ongathi okwakumele ubaba aqale ethi no nami angikhoshona noma amphike straight njengomuntu angathi namanje uzogcina nawe uyomkhomba kwenye indawo amazi mina mawuqala nawe ukuzwa kuthiwa kanti ubaba kwani noma waqala wakhomba endaweni wrong noma wagcina ukhomba endaweni right yini ngoba kukhona into engidida la kube sengathi namanje idlozi ngizwa lemkhaphela lo mntwana lemkhafula lengamfune lasekhaya kubo lapho thwena isekhaya kubo khona wathi uJehova yazi ngabe ngiya nawe ngasese ngiyohlala nawe phansi ngizawukhuluma iqiniso kimi kanti ubaba lengane wathi uMongcele kukhona into engididayo la njengomuntu angathi mawuphethe lo mntwana kuthiwa ngimsuse kuwe ngiyombiza ngomnye umama ngithi no ake ukhombe kahle wena ngeke ngibambe nawe meeting ngithi kanti ubaba lengane ngoba kukhona into elusizi lapho kumele ikhulume wena kube sengathi namanje uyihlambuluka ngenhliziyo yakho uthi no nami ngangisaba 1 no 2 no 3 ngaze ngagcina ngakhomba umntwana endaweni nje lo mntwana uzodlula emhlabeni usumphethe straight usubone seyindoda endala kube sengathi kwenzeka imistake encane ngoba kunedlozi la elimshaya lo mntwana liphinde lishaya kabi kube sengathi kuthiwa simphuce lo mntwana awukhulume nami ngizwe mntwana What you Jehova la ukhona into kumele sihlale nayo phansi siqoqe game number 1 iphinde sithi game number 2 njengomuntu angathi ngaze ngibiza ubaba lo mntwana ngimhlalise phansi iphinde ngibize wena ngihlalise phansi ngithi mina akuxoxe la sixoxe ngalesisu noma sixoxe ngalo mntwana wathi Jehova ukhona izinsolo ezaba khona mawukhulele nawazi wathi nawe ucabanga ukuthi no ngana chitheke lo mntwana noma ngona lo mntwana onganani ke yazi ngabe kuthiwa ngikhulelwa bayisola nawe ngathi mina kanti kwakwenzakalani ngoba kukhona ibhidaki solid la njengomuntu angathi kanti wakhona yini lo mntwana noma wena wakhona ngoba ngendlela ofunga ngayo wena izefunga unazo la wathi Jehova kukhona into ofane ngabe iyoxoliswa edlozini bese ngathi nathi sizoxolisa la kunamagama akhulumeka ngoba lo mntwana akaphilile yazi ngimbonele ukuphela emzimbeni encipha elokuphela kancane encipha ephela kancane ngathi mina yini inkinga ngathi uMongcele lo mntwana usazoshaya isilwana kwamehla amhlophe kunesikhathi la obekufanele bese ngathi ushaya isilwana uyoma uyathula straight enawe endlini wathi Jehova kwenzakalani ngalo mntwana ngoba namanje kukhona into ugogo kwamele umthathe umsekena bese kuthiwa nosizomchatha unesolonda wathi uMongcele yazi ngizwa lo mntwana echatha kodwa sikile lokuqhubeka wathi uMongcele khona umuntu engahlambuluki kahle kulo mntwana awukhulume ngizwe kodwa kunento omele siyigeze uyalibona ijazi lami linjani uzama ukuthungisa ijazi linjengelami straight ebese ugqokisa lo mntwana kukhona into engahlambuluki la lo mntwana uyaphela emzimbeni uyangizwa ngithini uyaphela straight emzimbeni wathi uMongcele ushaya idlozi wathi uJehova kunedlozi elibuya bese ngathi liyamshaya wathi uMongcele lo mntwana ngagcina abantu alandeli bakwakhe bese ngathi ugcina naye uyadlula emhlabeni ngoba namanje akalali lo mntwana uyathuka kube sengathi ungathi mawuphapha umthole semenge inyawo kube sengathi ikhona into ayibonayo uyangizwa
elingisa umuntu owawabulala umuntu bese ngathi uyathuka kalala ebusuku wathi umongcwele umntwana kalala ebusuku khona into ebuya kube sengathi iyajama iyama athuke ahayize wathi umongcwele kumanje lento isimenza ngathi ikhanda lithathi kahle kunomuntu ofuna ukususwa la kuye kube sengathi namanje siyamgeza noma ethelele ebusuku bese ngathi siyamhlebela ukuthi umuntu onje akasekho emhlabeni ngoba hlala omunye umuntu la kuye kube sengathi namanje lo mntwana yazi ufuna ukuphambanela nayikhanda uzama ukuthuka ijazi efana nelami ebese ngathi namanje uthungela yena nalo wakho lo muntu ubathungele bothula abantwana amajazi kuye nawo la masubagqokisa wona khona umuke ezoqalisa uyenza omncane bese ngathi siyabagqokisa ke lamajazi uzwini ngiyabonga amen bazalwane Amen. ngicela umnikazi wale umnikazi walo aphinde na umnikazi wangale umnikazi wangale lo uzoyithatha bayokwenzela labafana amadlebe ngomadini bese ikhuleke libe ncane bengangale yanga ikhuleke lifaka ukhane lawo le ntambo uzoyifaka 21 days after that uyikhiphe uma uyikhipha ebesingathi uyiphose emfuneni ngambazo uyihlanganise nemali emhlophe uyi-10 rand futhi ngizonikelela ukufa konke kusemzimbeni neyichitho nezinto ezafakwe zangibhala namhlanje ngithi asihambe nalo mali uzila ngithi bazokwenzela nje manje ivimbela sesipendile wena bhuti uzothatha lento le uyoyibilisa uthathe lo shukela wonke ufake into yangonke ibilise phakathi bese uthatha amanzi akhona ugeze ngawo wahlanganise namanye amanzi abanjalo ugeze ngawo uma uqeda kugeza bese uthatha lento yango le uyisule ngayo umzimba wonke lento yango uzohlala ngaphansi kwamatrasi lapho olala khona ukhulume zonke izinto khona into ozoyixoxela u7 days ungakapheli izokuyidlo zikakini khona into ezokutshela yona uzwini ngiyabonga amen bazalwane angazi isikhathi nobhala noma savuma ngibona ngathi asavuma